gcwalisa izinhliziyo zethu ngokuthula bakho, sihlanze kukho konke ukufisa, inkohliso yonke kusenzisa konke imisebenzi yonke emibi, nase kukhumbuleni konke okudalayo ukufa. Siphe ukusuka sonke sifanele ukubingelela nomunye nomunye ngokwangana okungcwele, ukuthi ngaye uJesu Kristu inkosi yethu sibe nokuhlanganyela izipho zakhe zingabhubhiyo zasezulwini ngaphandle kokuwela ekulahleni. Masenane ngokwangana okunye Masenane ngokwangana okungcwele omunye osiphathe ngomsa, osiphathe ngomsa, Jesu Kristu indodana kaNkulunkulu, sizwe uNkulunkulu saphezu kwethu, masime sithule, masime kuthandazeni, masime kuhlanganyeleni, masime ngokuthula, masime ukwesabeni inkosi nakusabalo kuzithoba, bhekani kumalanga nilalele uNkulunkulu ukusabani noni. Iculo ngakho kucelelwa kunina kaNkulunkulu uMaria
wadala wasibeke phakathi lenjabulo uma saphulile imiyalo yakhe ngcwele ngokukhohliswa inyoka saphuqwa ukuphila okuphakade futhi saqoshwa phakathi lenjabulo wena usilahlanga kwaphela kodwa wathintana nathi njalo ngabaprofethi bakhe abangcwele ekugcineni wabonakala kithina esiphile ebumnyameni nasethunzini lokufa ngangenxa yendodana yakho ezele yodwa inkosi yethu uNkulunkulu nomsindisi uJesu Kristu lowo ongumoya ongcwele nowentombi uMaria izindlela zosindiso wasipha umusa wokuzala kabusha ngokwaphezulu ngamanzi nangomoya wathanda abantu bakhe bomhlaba nangenxa yosindiso lwethu wasinikela yena ekufeni lokho bekusifuyile lapho besiboshiwe futhi sitshengisiwe njengesiqila ngenxa yezono zethu wayehlela eHanitesi wahlala ngokusebenzisa sakho sikayise wanquma usuku lokuJesu ngalo yokubonakala kuzokwahlulela umhlaba ngokulunga futhi avuze lona lowo ngokwemisebenzi yakhe makube njengokusakho Jehova Bezwesandla sakhe simhlophe singenagala esimsulwa esibusisiwe esinikela empilo siyabonga kuJehova wabeka phezulu kuwe ezulwini kuwe uNkulunkulu yise wakhe nenkosi yabo bonke wanikeza abafundi bakhe
kwenzele ukuba ningikhumbule lokho ngaso sonke isikhathi uma nidlale sisinkwa niphuza lesi sitsha nishumayela ukufa kwami nivuma ukuvuka kwami ningikhumbule ngize ngifike. izimfula izitshalo nezifila zomhlaba imimoya yasezulwini nesithelo kulo nyaka.
futhi lokujabulisa emhlabeni unisele futhi uhlele impilo yethu njengoba ufanele gcina lo nyaka ngokulunga kwakho ngenxa yobupofu babantu bakho abafile bazizintanda nabavakashela ngenxa yethu ngokuba amehlo ethu abheke kuwe ithemba lethu sifuna igama lakhe lingcwele usinika ukudla kwethu ngesikhathi esifanele siphathe ngakho ukulunga kwakho wena muntu wonke umuntu gcwalisa izinhliziyo zethu ngenjabulo nangomusa ukuthi thina ngey'khathi zonke sibe nokwaneliswa kwezinto zonke sikhule emsebenzini yonke
thina abafokazi kulo mhlaba siqine enkolweni yakho futhi siphe ukuthula kwakho kufikela ekugcineni. Njengoba kwakunjalo kuye kuba njalo ukusuka negama lakhe ligcwele likhazimulise libongwe lidunyiswe kuzo zonke izinto ukuhlonipheka nokubonga kwigama lakho noJesu Kristu indodana yakhe ethandekayo kanye nomoya ongcwele ukuthula makube nani nonke. Masibonge kuNkulunkulu somandla uyise Nkosi yethu uNkulunkulu nomsindisi uJesu Kristu ngokuba sibona sifanele ukuma kule ndawo engcwele siphakamisa izandla zethu sikhonza igama lakhe elingcwele sicela yena sifanele senze ukuhlanganyela nokunikela izimfihlakalo ezingabhubhiyo zobuNkulunkulu Page 162 eyakwenza isizwe. Jehova uNkulunkulu wethu njalo ngabonwa ongenamkhawulo futhi ongenamhlolisiswa lowo uthumele ukukhanya kwakhe kweqiniso indodana yakhe ezele yodwa uJesu Kristu. Nkosi siphathe ngomusa, Nkosi siphathe ngomusa, Nkosi siphathe ngomusa. Lowo ohlala njalo esifubeni sikayise weza wahlala phakathi kwentombi engcwele wamzala futhi ubuntombi bakhe ubekwe uphawu njalo njalo. Nkosi siphathe ngomusa, Nkosi siphathe ngomusa, Nkosi siphathe ngomusa. Izilo sisiyamdumisa yena namabandla sesule aculela yena hlabelela ethi ungcwele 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 inkosi yamabandla izulu nomhlaba ligcwele inkazimulo yakho. Nkosi siphathe ngomusa, Nkosi siphathe ngomusa, Nkosi siphathe ngomusa. Kanjalo sivumele Jehova ukuthi thina esibuthakathaka nezoni sifanele ukudumisa wena kanye nabo. Nkosi yethu elungile mthando wabantu ukuthi ngenhliziyo emhlophe siyakudumisa wena kanye nomoya oyingcwele uSifusi Ntathu ongcwele munye uqobo ngesimo futhi sibe nesibindi ukuphakamisa amehlo ethu kuwe sithi Baba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini
Page 147. Kotamesane makanda enu pambi wenkosi. Page 148. Khumbula Jacob sisayimbuthano yethu. Wena wesihlenga ngomoya wakho. Jesu Cristo,
mnandi ukuhlanganyela ukufanele amasakramenti nomlando basezulwini. Nkosi siphathe ngomsa, Nkosi siphathe ngomsa.
Nkosi yethu. Thabatha udle lokhu umzimba kaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Thabatha udle lokhu umzimba kaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Thabatha udle lokhu umzimba kaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Thabatha udle lokhu umzimba kaJesu Kristu Nkosi yethu. Thabatha udle lokhu umzimba kaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Thabatha udle lokhu umzimba kaJesu Kristu Nkosi yethu. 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 Thabatha udle lokhu umzimba